Ngiyaphila nami yabo leyo nto cha ngi-right ngimoja into engiphatha kabi nje ngingakwazi ukuhlala ngikhulume yabo ngingayikhuluma nginenkinga bafethu yabo especially kubalandeli begcokama elisha besicela abantu ukuthi igcokama elisha likhiphile isidiyalo enhle emnandi futhi abalandeli bayisupporta ngokukhethekile kahle futhi yaze shaya i-gold disc. Yebo siyabonga kuhle lokho. So besicela-ke nathi njengabalandeli bakhuzani ukuthi nisinikeze ithuba lokuthi iqhawe lethu likhiphe sikusupporte ngokuthi sisupporta ngayo. After that sijabule nathi because nani nijabulile. Ningathi uma senijabulile nokuthi ujabulo sekuhambe kwaphela ekugcineni senihambe nisifafaza kuma-Facebook zonke indawo nithi ukhuzani uhambile kugcoka ukunganzomana ulambile ugqoka lokhu udla lokhu ngisente senikwazi ukuhlaziya impilo yakhe mina angithi yabo leyo nto kodwa impilo yakhe aniyazi igcokama elisha kuthenga itex ukhuba wathenga itex nathi yakhuba i-second hand egcokama elisha ilande stone nawe uyakusho lokho mayekhuluma enza ama-interview which is wrong cause nathi iqhawe lethu sokuthanda kakhulu kuze kube la ihlangana khona nabalandeli begcokama elisha ekugcineni kube ngathi siyaxabela ukuba ngathi siyalo gcine sekubuya lena kanti umculweni fanele silandele umculo silandele umuntu owenza kahle singalandeli umuntu cause into sengibuka kulo mculo kaMaskandi especially egcokama elisha versus ukhuzani abantu sebelandela sebevikela umuntu abasalandela umculo noma umuntu esengenzi kahle abakwazi ukusho ukuthi hayi cha usibani la ubhedile sebeyamfukamela sebenza nemithungu nabelisa umuntu mayebhedile nje yabo cause lana thina sipromote umculo kaMaskandi into efanele siyenze efanele sithande umculo kaMaskandi siwuphile futhi singathanda abantu umuntu uma ephethe engasenzeli kahle fanele umtshela ayilungisa lapha hambe studio lungisa lapha nalapha nalapha singafukamelini so into ebengizama ukuyigcizelela lapha engicane siyeke ukuba akhiphe i-CD yakhe simsupporte sibone ukuthi ugadla kanjani kuphela animeni umuntu akanaka indaba zakhe please yabona abalandeli begcokama elisha bayanginyanyisa ngomona bayanginyanyisa onyanyayo futhi ngingamsebenzi nalokho ikhipho ngaphakathi kimi